Senkezweni. Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi namukele kwi-channel ehamba phambili inkezo. Mina-ke ngifeze intuthu ngakhumalo bathi i-last born yamagumede phansi amhlaba lengane wey'ngane zakwethu. Makuthi-ke usemusha ngizophinde ngicela wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike bese uyangilandela ku-Facebook at Radio Inkezo. Ngane zakwethu-ke udaba esiliphethe namhlanje udaba oluthinta iy'nsizwa ey'mbili uBig Zulu kanjalo noKhuzani laphana-ke iy'nsizwa ngane zakwethu esingazibiza laphana ngama-stars laphana ke emculweni ema ngabe uthinta umculo we-hip hop siphethe insizwa uBig Zulu kuyena ozothi uma ufika ugijimela ku-hip hop uthole impela ngempela kukhona yena nakanjalo futhi nakumaskandi uzothola laphana okhuzani bekhona bemile. So nje uma ngabe uthi ugijimela kunoma kuphi umculo kunenkunzi yakhona ekhonyayo. Siphethe lezi nsizwa ey'ngane zakwethu-ke la sibona khona khona kwenye amavidiyo kade ziwenza laphana zivuma ingoma yensizwa efikile laphana uThandazani umfo kaMngcobo. Le ngane zakwethu-ke le album ukhala ngayo kakhulu ekuthiwa uThandazani ukhiphile impela iy'ngoma ezimnandi zodwa. Nami-ke ngayinika ithuba ngithi ake ngiyilalele impela ngezwe ukuthi no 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 ngempela ngempela yabona uma bekukhuluma ingoma enomyalezo laphana-ke ingoma yakho uThandazani laphana sithi-ke sasibaningi laphana kodwa sengisele ngingedwa isho kanjalo nganza kule ngoma sikhona laphana ey'tolo ezomculo laphana ungagijima kunoma kuphi indawo ocabanga ukuthi ungayithola kuyona kakhulukazi laphana kuma-digital platforms uzoyithola ikhona ingoma ngane zakwethu iphusha kamnandi laphana-ke uma ngabe siphusha yona kanye esikhuluma ngayo ingoma yensizwa uThandazani. UBig Zulu ingane zakwethu uthe-ke cha impela uyamsaba uyanemba ngengoma kodwa ngequpha akakhohle ngeke alibone elidlalayo. Ngane zakwethu nayo ividiyo yensizwa ey'mbili zincoma-ke okanye ziphusha futhi laphana umculo wayinsizwa efikile laphana uThandazani umfoka Mncube. Mama, hawu sengisele sengisele ngedwa awu bantwana awu baka mama awu maye kufa awu khuphuka Thandazani isigora isigora kazi isigora ungasiginqa kazi cha ngamshaya ukumshaya hayi ngeke kumshaye cha ucula ke lo mfo ingoma yakhe Ucula ngampela. ngiqala ukuyizwa I think phambi kwezolo. I'm sure kodwa sengiyidlale more than 20 times. Yabona ngize nginani. Mina nganothi ngidlale kangaki kazi. Bheka kazi. Awusensele. Awubheka namanje iye ephezulu uyayibona? Yiyo le. Awubaba mama. Uyayibona kazi. Ah kazi. Ngiyamtshala lo mfana. Siyabonga hayi vele ngiyakwazi maskandi uyawusupporta kazi. Ukumshaya. Manje yonke lento imile nje ngawe wedwa. Wedwa nje. Yonke lento imile nje ngawe. When's the next music video? Yonke lento.